isikhathi esazana ngaso uMpumelo, I think 6 months manje. Ekhaya vele bahlezi nje bakubona nje njengengane, ngisho ngathi umdala kangakanani, so wena ba-understand ukuthi usujahe ukuyogana. Futhi wena phela bakholela ko-6 years, 4 years. Shada senixabene kangaki lapho? Yazi iy'nkinga zasemjolweni ney'nkinga zasemlandweni asifana. Fani vele. Uma umuntu uzama ukugwema lokho singazixabani la. Phela vele kuyaxatshana nje. Abana kodwa xabana ngala ngizobe sokuthi vele ngizohamba ngisolo omunye. Manje yaseqala la umtshadweni uyasho ukuthi hayi kulula ukuthi ngibe umabuya emendweni. Ngiyazi ukuthi la iyingozi kanjani lento yokuthi na umuntu athathe ukuthi wena ko-90 ba wawungihlukumeza. Iyinkinga enkulu ke lonto. Ngcono kube ukuthi umuntu uthi uyangihlukumeza vele usemagcekeni angithi uthelwe ngenyongo. Sihlanganekile manje ngisafuna into ezobe isixhumanisa kuba akubi ingcingo kuphela. Kuyakhokhwa kodwa ekhaya. Hayi kulona. Manje ngisolo ushaya bangampela. Ezinto ezomela ngani? Kube nothindi. Kahle ekhaya singabantu basebukhosini. Umuntu wasebukhosini ulotsholwa ngo-16 benkomo. Awusabi nje. Uyayazi ne-background yakho. Hayi ukuthi angisabulutho. Ukuthi nje phela. So thini? Ngoba masiyibonile imbali. Lokho sayiyo. Ayimi inyamazane linda wena. Iyabaleka. Manje-ke nami-ke ngithi-ke ake ngime ngeenyawo la ngiyibambe. Kanti yazi khuluma nje. Fanele ngihlalele ukuthi ubone uma singabakho. Iy'ntombi zaMpumelelo bengizazi ngamagama bengakaze ngiyibone. Mina bengazi abantu abawu-3 including Tirelo. Kodwa ngiyacela ukuthi uyi-availe sibonane noma singabakho. Into esemqoka leyo. Nazani. Ningadlulani la endleleni engathi anazani. Ngiyezwa ngayo ukuthi sihlangane. Kulungile.